Kusukela ngesikhathi kumenyezelwa amazwe azobhekana neBafana uBruce ubelokhu egcizelela ubumqoka bokudlala namaqembu aqatha. IGuinea izoba iqembu lokuqala ukuzwana amandla neNingizimu Afrika namhlanje kusihlwa. Womabili lamazwe aya kulomdlalo ngemva kokwehluleka ukuhlungela indebe yomhlaba. Kepha iGuinea yona isanda kubamba iqhaza kuAFCON ebise Cameroon. uBruce ukholwa ukuthi ukuba nabadlali baleli qembu lasentshonalanga yeAfrika abadlala phesheya yikona okunganikeza iBafana inkinga. A team with only players who play in Europe, of the most of when we see which team that played in AFCON, all those players were playing in Europe. And then for France, okay, I don't have to explain. So, and this is what we need. We need to feel what do we have to do in the future to become better. uBruce akakhathazekile kakhulu ngomphumela njengoba egxile ekudlaleni kahle kwabadlali bakhe. Lemidlalo emibili yahlelwa ngenhloso yokudlalisa labadlali ezingeni eliphezulu nokuzosiza ukuvala igebe phakathi kwelakuleli kanye namazwe ahamba phambili eAfrika. For us, the only thing we can do is learn, and I'm excited to learn. I'm excited to be in the group, and I think the best way to learn is by doing, and by playing a team like France, we'll see what world-class players are like and how they play the games, and we can learn from that. Lemidlalo izophinde isetshenziswe ukulungiselela imidlalo yokuhlungela iAFCON yangonyaka ozayo. Lesi ngesinye sezizathu zokuthi umqeqeshi anikeze bonke abadlali beqembu lesizwe ithuba lokudlala. The purpose of the two games is also to give to every player who is in the selection minutes to play. I want to see everyone in those two games because it's very important, like I said, for the important games in June for AFCON, the qualifiers. So therefore our friendly games, therefore our training games. iBafana isibhekane neGuinea imidlalo emine kanti ayikaze ehlulwe noma ingenelwe ngamagoli kuyo.